Nina bendlovena amandla sinibingelele kunazi indaba ze1KZNTV enifundele uphilano wakaCebekhulu. Nazo kwizona esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Usekela mongameli Uhlangane Namakhosi kanti ukukhuthaza ukubambisana kwamaphoyisa nomphakathi. Basalinde yolibofuzo ukuze bangcwabe. Sanimukela kwindaba zethu. Iphina kaMengameli wezwe kuleli uDavid Umabuza uhlangane nobuholi bendabuko besifundazwe KwaZulu-Natal emhlanganweni obubanjelwe eMayivile eThekwini. Umabuza uhambelele isifundazwe ngenhloso yokuqinisa ubudlelwano phakathi kahulumeni kanye nobuholi bendabuko aphinda aqinisekisa ukuthi kayakuthola ukwesekwa amakhosi ukuze ezokwazi ukuqhubeka imisebenzi yesizwe. Lo mhlangano uza ngemuva kokuthi Umabuza ehambele isilo samabandla uMisuzulu kaZwelithini osukwini lezolo. Iphini likaMengameli wezwe kuleli uDavid Umabuza uthe uhulumeni awunayo inkinga nomhlaba wamakhosi wesifundazwe saKwaZulu-Natal iNgonyama Trust Board. Thina siwuhulumeni asinayo inkinga yeNgonyama Trust. Ngoba iNgonyama Trust yakhiwe ngokuvumelana ngobukhosi bonke nabantu abangaphansi kokhosi. Manje ke angeke thina size nomunye umthetho. Funa sihloniphe nje ngoba umhlaba wethu lo. Sikhulumile ke namanye amakhosi nawo abeke indlela acabanga ukuthi umhlaba ongaphansi kwawo ufanele ukuthi kwenzekeni ngawo. Ngasho futhi ukuthi cha, asikho isicathulo esizosifitha sonke. It can't be one size fit all. Ngoba abanye badonga usize 6, abanye badonga usize 7, abanye badonga usize 8. Uma umuntu uzomadonga usize 8 bese umnika usize 6 uzompintsha. Manje ke ekugcineni sizowalalela amakhosi, sizowalalela futhi abantu abaphila ngaphansi kwamakhosi. Umabuza uthe amakhosi awasebenzise umhlaba alwe nobuba. Lo mhlaba lo ufanele ukuthi usetshenziswe. Ufanele silime, sikhiqize ukudla ukuze silwe nendlala. Uhulumeni ke uzimisele ukuthi abambisane nani ukunisupport ukuthi lo mhlaba lo ulime, nitshale lo mhlaba, nibe nendlala ukuthi ukudla okusalayo lokuthengisa nibe nemali eningaziphilisa ngayo. Manje ke namhla sihlangene nani makhosi, siyabonga ukuthi nibambisene nohulumeni. Uphinde wanxusa amakhosi ukuba angamlahli uhulumeni. Sicela ukuthi amakhosi angamdikili uhulumeni. Ningatheni yobheka ukuthi uhulumeni siyacabanga ukuthi uzolunga njengoba mina ngilida le task team. Angeke ngimfeyile upresident, ngeke futhi bafeyile abantu base South Africa namakhosi. Inkinga zenu zizolunga. Ngifuna nje ukuthi amakhosi azi ukuthi emhlabeni kuyaprioritize ukuthi asiqaleni ngalo, senze lo. Uma siqhubeka sisebenza singabakhohlwi abantu balaba sihlala. Umabuza usigxekile isendo salamakhosi afaka uhulumeni ezinkantolo. Indaba ukuthi nithina njalo namakhosi, amanye amakhosi ayisa uhulumeni ecourt. Siyacela ukuthi asikhulumisaneni uma kunezinto ezisiphatha kabi. This time siyabophelela ukuthi uma ngabe kukhona into elishilo sizawubuya kini silethe answer. Ngoba phela kuwumsebenzi wethu njengoba sikhethiwe ukuthi asixazulule zonke izinto enibhekene nazo.
Esephetha uphinde waphontela uhulumeni wesifundazwe inselelo ukuba unake amakhosi. Ungahamba mina. Suka la namuhla. Ufuna ukuthi nibe nomhlangano nobabuza la. Pray. Ya, siyakhuluma ukuthi train itholakala nini? Imoto itholakala nini? Seningakhetha kunye wenze. Khetha kunye. Ngoba ke amakhosi lapha bazulu athi akabe maningi. Ngifuna ukuthi athi mina uPrima athi mina ngiphethe imali engaka. Ngicela ungezelele la kule mali. Bese ngithola lokho. Angeke sihlale sikhuluma singenzi. Yebo. And possible. Labantu laba uma singahloniphi bona asizihloniphi thina. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngiseMayville eThekwini. Kuqhuqhuzela umphakathi ngokuthi ubambisane namaphoyisa ukubika uphindululisane nobugebengu. Lokho kuvele ngesikhathi ke kuqhubeka imbizo yokulisana nobugebengu eqaleke eNanda ezothatha izinsuku ezintathu izungeza amalokisha aseThekwini anezibalo eziphezulu zobugebengu. Kulowo malokisha kubala lona ke laseMlazi kanye naKamashi njengoba ke futhi ke ehanjelwe ke nawungqongqosho wamaphoyisa kuzolonke uBheki Cele. Inkohlakalo umjolo yikona okugqame kakhulu obekade kuvezwa amalungu omphakathi aseNanda ekhala ngokuthi amaphoyisa ayahluleka ukwenza umsebenzi into ehamba phambili kuona ubonakala nezimoto enza izinto engalungile. Kunganjani ukuthi kuswaphwe amaphoyisa ngoba yebo siyaye police station siyo report ama cases kodwa utholakala ukuthi asikwazi ukusizakala basitshela ebusweni sometimes obhuti bethu siyabazwela bathi abakwazi ukuthi ba risk impilo zabo so we believe mhlawumbe ukuthi mase kuthiwa bayaswapha uthola ukuthi abaseThekwini baye eGoli kungakwazi ukuthi kulwekeke ngalesi lobugebengu la iNanda ayasalala ibhamu ngazi ukuthi cricket angazi noma ziyemukelwa yini abantu bafa right and center imihla namalanga akubanjwa umuntu amaphoyisa akukho ukubambisana phakathi kwamaphoyisa nomphakathi amaphoyisa ethu afika ngoba ezolanda idumbu uyabona ngisho emgwaqweni amaphoyisa awaboni siyahlupheka bafowethu siyacela kumphathi ukuthi kube nenye indlela okuzokwenzeka ngayo nosisi lo bekhuluma iqiniso amaphoyisa lawa asendaweni besicela ukuthi kungathathwa asendaweni ezikude angazi ngapha ngoba lawo esihlala nawo azana nezigebengu nezimoto zabo nibona ziphuma la kudayisa khona idakamizwa ufika epolice station uxakekile unenkinga uyafika imoto yamaphoyisa kuthiwa ayikho kodwa uyayibona ihlale ebumnandini okunye amaphoyisa asemtshebheni nasemawutana akafuni ukupatrol kodwa emjolweni akhona ngiyabonga Inhlangano zomphakathi nazo lezi engenza inzuzo nazo zikunxusile ukuthi kumele zithathwe njengezisebenzayo ukuze sizokwazi ukuvula amacala kulabo abasuke behlunyeziwe emphakathini. Ucele sephendula umbuzo ukuvezile ukuthi amaphoyisa wabika ngawenza umsebenzi. Umuntu wesifazane efike epolice station ezobika ukuthi uya abuswa. When that woman comes there, a child and elderly saying we are abused, that is the last hope she has. That's why she's there. That is the last hope. She comes for the first time, you tell her to go back home. She comes for the second time, you tell her to go back home and negotiate. She won't come for the third time, not because she doesn't want, because she's dead. That's why she's not coming for the third time. So therefore, Babu Mkhwanazi, namasekela akho, nabo wonke, please be hard and harsh
emaphoyiseni angafuni ukusiza abantu besifazane aba-abusiwe. That should be an expeditious expansion. Iphoyisa engabasiza abantu besifazane abareshiwe does not belong here. Alihambe. Ungabikho kweyimoto estation sasenanda njengoba singezinye ihamba phambili ngobugebengu bokubulala kanjalo nokudlengula. Uthi uCele into asazoyilungisa leyo ngoba kuyimanje baseyinhlelweni zokuthi bathengele imoto lesi station. Imoto kulesi station ayishodi kakhulu. I-problems isegarage 26 bathi ziyalungiswa. Zu 26 enye yazo ino 200 days, enye yazo ino 118 days. Kuthiwa ngazi xegani noma ifanbelt kodwa ino 118 days. Imoto zamaphoyisa zilunge ngokusheshsha siphindele emgwaqweni. At least kube u80 20% obasegarage u80 ube semgwaqweni. Zithi basesemgwaqweni ke zenze into ekufanele ziyenze. Abefundisi nabo bathola ukugxeka kakhulu ungqongqoshe ekhala ngokuthi kuyimanje kunamacala phambili athinta ungenzi kahle kwabafundisi ikakhulu ngokudlwengula. Umfundisi naba basekhona abanye abefundisi. Makuthiwa abefundisi abasithandazele mina ngiyangibuza ukuthi muphi yena. Ya, sinenkinga nabefundisi. Embi abefundisi badinga ukuthandazelwa. Ngoba sikhuluma la sisembizweni sizokhuluma indaba ayikho esoyishiya. Uyabona, as I'm standing here sinabefundisi aba-11 esine interest embi kubona samaphoyisa esibabhekele eduze. Omunye wabo uBushiri abanye bahamba amakhothi bagruma ingane. Umfundisi athatha ingane no 14 years yokhulela kwakhe ifundisa kahle isex ino 14 years. Yikho uTomoto sesekhothi for last 3 years ethethe icala namanje wayegruma ama 14-year-old for sexual activities. Umfundisi umbishop umarchbishop. So babethi bazongithandazela befundisi ngiqale ngithandazele yena. Umphakathi wakule ndawo uthobunye ubugebengu benzeka ngoba kunokushoda kweinsiza kanjalo neziteshi zamaphoyisa ekubeni indawo yasendanda kuyindawo enkulu. uCele uthi bazozandisa ukuze umphakathi uzokwazi ukusebenza ngendlela wawusonxusa nabo ukuthi ubambisane nawo amaphoyisa. Lezi imbizo zizoqhubeka impela sonto yonke njengoba osukwini lakusasa izoba semlazi. KWEYOBUGEBENGU ngisenanda. Ake siye itolo siyabuya futhi mbukele nezinye zeindaba zethu. Asibonge kunina bendlove namandla siphinde sinamukele kwindaba zethu ze1KZNTV nazo kwezona esithi izwe ezihamba phambili namuhla. Usekela mongameli Uhlangane Namakhosi kanti ukukhuthaza ukubambisana kwamaphoyisa nomphakathi. Basalinde yolibofuzo ukuze bangcwabe. Umfelandawonye inyunyana zabasebenzi ikhosati ithi sazoqhubeka nokulela amalungelo ezisebenzi kanye nokuphikisana nokuthengiswa kwenkampani ezikahulumeni. Lo mfelandawonye inyunyana namuhla ubamba ukukhulela ngoqo wemashi kazolonke ukwethula uhlu lwezikhalazo zawo njengoba esifundazwe KwaZulu-Natal eqala eKingdon Zulu Park yaphelela kwaloliwe enkabeni yedolobha iTheku. Masha namhlanje ngesikhathi ikhosati siyethula izikhalazo zayo iveza ukuthi sazoqhubeka nokulwela ukuthi impilo zabasebenzi zibe ngcono nokuthi ayihambisani noxoshwa kwabasebenzi ngendlela engacacile. Sinonobhala wayo kulesi sifundazwe umnumzane uEdwin Mkhize njengoba sobheke ezinye zezinto emva ukuthi beqala esitolo saka game bayophelela ka Transnet eMtateni. Khabazela osona namhlanje niphinde naba nemash noma ke yanamhlanje ibithe kuhluka ebenjolo ebekade niyenzile ngenyanga edlule. Mhlawumbe ungakusichazele ezintweni enivumelane ngazo noma enibekele okuyimbandile enibekele abaphathi bazo lezi inkampani ebenihambele namhlanje. Namhlanje bekusuku lolu olubizwa nge-International Day for Decent Work. Ukusuku ke kubhekelela abasebenzi endaweni zokusebenza
nasekuthini imisebenzi yabasebenzi imisebenzi enesidima ekwazi ukubakhokhela iholo eliphilisayo and abasebenzi bayakwazi ukuthi baphinde futhi bathole izinto ezidingo nqangi emsebenzini, izinto ezifana noma housing loan, izinto ezifana no medical aid, nokuthi wonke umsebenzi abe nayo impesheni, futhi wonke umsebenzi at least abe yimember ye-UIF. Zonke lezo zinto esithi ke mhlambe izinto ezenza ukuthi umsebenzi emsebenzini asebenze ngendlela enesidima. Namhlanje na ke besibheka kakhulu ukwanda kwenkohlakalo kuhulumeni nasenkampanini ezimele. Siphinde futhi sibheke kakhulu lento esibiza ngokudilizwa kwabasebenzi nokungaqashwa kwabantu, i-retrenchment, unemployment. Siphinde futhi sibheke kakhulu lento esibiza nge-gender based violence, abuse yabantu besifazane, ukubulawa kwabantu besifazane nokuhlukunyezwa kwabo, yonke leyo. Bese sibheka kakhulu lento eqale uhulumeni ekhuluma ngokuvikelwa kwe-collective bargaining. Emva uhulumeni sibonile withdrawa ukunika abasebenzi amaholo abo. Namanje nje baxoxiswana uhulumeni uhleli ku-3%, akafuni ukukhuphula imali. Sikhumbule ukuthi even nangesikhathi esidlule uhulumeni still akafunanga ukukhuphula imali. Namanje uhulumeni uhleli ku-3%, afuna ukukhuphula abasebenzi imali. Lento ke isibonisa ukuthi uhulumeni unongakuthakaseli kakhulu, akakwazi uku-appreciate indima edlalwa abasebenzi abasenza ngaphansi kwakhe uhulumeni. And sifuna ukubakhumbuza abaholi ukuthi inhlangano zethu kakhulukazi epolitiki njenge-African National Congress okuyena oyi-ruling party, umsebenzi omkhulu ukuthi kukhululwe abantu before ukuthi kudle abaholi. And siyabona ukuthi sifuna abaholi ke bayiyeke lento yokuthi bafuna ukuba yinqandamathe zosomabhizinisi, leyinqandamathe kakhulukazi nje zezinye inhlaka zombuso. Kodwa abantu laba abaphansi laphana bakhala mihla namalanga ukuthi abababona abaholi abantu bahluphekile, yonke leyo. So sifuna ukuthi njengekhosathu ake kubuyele lento yokuthi sikhumbuze ukuthi iyini i-responsibility yale democratic state. And ezinye ke zezinto esithi cha besiqhakambisa kakhulu kuhulumeni today njengoba kade submit i-memorandum. Siyathemba ukuthi in 14 days uhulumeni uzosilalela asibuyisele impendulo. Siyabonga baba. Siyabonga. Yena ke unobhala wekhosathu kusona isifundazwe eKwaZulu-Natal njengoba esichazela ngezinto ekade bezikuyiphakamisa bekade beyithula namhlanje kulezi zinkampani abazihambele, kanti yona le mashi bekade ihanjelwe nawo yena loyo ongumholi wayikhosathu kuzwelonke uzingiswa Losi, wasekuthi uhlu lwesikhalazo zabo lapha kwa Transnet lwamukelwa yiloyo ongungqongqoshe emnyangweni ozokuhlaliswa kwabantu okuyena bekade emele uhulumeni. Kutebo Hospice ngiseThekwini. Amalungu emphakathi yakhela umasipala umzwabantu asenxusa ungqongqoshe umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kwaZulu-Natal ukuba aqhamukeke nenhlelo ezisheshayo zokuvikela abantu asebekhulile, njengoba ke sibuye ngamandla ngesihlava sokubulawa kwabantu ngabe besola ngokuhamba okanye ukuthakatha kule ndawo sokugwina oseningizimu nesifundazwe. Lesi ngesinye ke seyinkinga ke ezibekwe yile mphakathi ngesikhathi kuqhubeka uhlelo operation isigalelekile nalapho lo mnyango kanye neminye kahulumeni bihambisa idingo zomphakathi. Phakathi kwezinto lomphakathi okhale kakhulu ngazo inkohlakalo enukaphukwa abakwaZidlodlo njengoba behlangene nezigebengu, ukugqoza kwentuthuko kanye ke nokubulawa kwezaguga ngoba ke zisolwa ngokuthakatha. Zikhona igama ebeyiningana la ezabantu ebesibona khona kubulawa abantu abadala, abanye bebasola ngokuthakatha. Bese sicabanga ukuthi sesidlulile kuleso simo, kodwa siyabuka ukuthi siyabuya khona la emzwabantu. Namhlanje nje besingcwaba omunye owehlelwe leso sehlo leso. So siyabona ukuthi usamningi umsebenzi omunye wokufundisa emphakathini ngakho isimo lesi la abantu bavele basonane khona ngokuthi uyangithakatha bese babulawa. Sibuye kakhulu ke abantu abadala. Siyathemba ukuthi sizokwazi ukuthi silekelelane no DSD ukufundisa imiphakathi yakithi ngalezo zimo kanjalo. Njengendlela yokuqhuba uhlelo olubizwa nge-Operation Sigalelekile, iminyango kahulumeni esigabeni sesifundazwe kubalwa kwe-owokuthuthukiswa komphakathi, ukuhlaliswa kwabantu, ezolimo neminye
bahambele le ndawo nalapho kudluliselwe ngeinsiza ezahlukahlukene kubalwa izindlu njengoba zibalelwa emakhulwini amathathu nama-70 oseqalwe uhlelo lokuba zakhiwe. UKhoza uthi ke kubhlungu ukuzwa inhlupheko esabhekene nalaba. Ngimtshela ukuthi ngiyazi ngeenkinga zenu. Siyazi ngeenkinga zenu into ebaxakile kakhulu. Uthi ucela uHome Affairs avakashele kule ndawo yethu. Ngoba sikhipha imali siye kude. Ufika ungalitholi usizo. Uthi ke mawuzoba nje emisi ulethe nje uHome Affairs imobile yakhe. Ibe nosuku ukuthi iya kule VD, sasiya kule VD. Uthi thina koba siwelile. Nabantu bakithi bobe baphelile ubupha kubo. So ke basixolele kakhulu. Uhlelo likagesi, uhlelo lezindlu, uhlelo lezitamkoko. Konke lokhu siyakulungisa sizanako ngempela nje. Lolu hlelo luza ke esikhatheni lapho elakuleli lisenyangeni iHuman Settlement Month ngenhloso yokugqugquzela ukuhlaliswa ngendlela kwabantu. Kanti uKhoza ukhuza ke ukuhlukunyezwa kwabantwana njengoba ke nazo lezi igameko zanda muva nje. Udlame olubhekiswe kubantu besifazane nabantwana. Alusakhethi manje ukuthi likhethe umntwana wesifazane. Alusakhethi ukuthi likhethe umntwana wesilisa. Awucabange inhlungu yomntwana wesilisa okhulwe enukubezwa. Athule nayo athi ngofa nayo le. Uma esekhula abe violent ngendlela eyisimangaliso. Ngoba le nhlungu akakaza ayikhiphele emuntu. Inhlungu esibhekene nazo. Sizothi imiphakathi yethu ayipheze asifundele ukuthandana. Eyindabeni ze1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu eHarding. Omunye abayingxenye abasungula kuhlobo lwenkundla ezokuxhumana phecelezi lasemzini app ebizwa nge-iRus uSithembiso Mbatha uthi unethemba lokuthi umkhulumi ehloko ozokwenza ile app ukulwisana nodlame olubhekiswa besifazane kanye nezingane. Khuluma neziko lezindaba le1KZNTV uMthiya uveza ukuthi le app abesifazane bangakwazi ukuxhumana nezihlobo kanjalo nabangani uma ngabe ke bezithola besenkingeni. Mbukeli isixoxisana nomunye wabasunguli be-app kanye ukusebenza kwenkundla zokuxhumana uSithembiso Mbatha uzochazela kabanzi ngalolu hlobo lwezinkundla zokuxhumana abalusungulile ekulwisaneni nokuhlukunyezwa kwabesifazane kanjalo nezingane njengoba sazi ukuthi iNingizimu Afrika ibhekene nesihlava sokubulawa kwabesifazane kuphinde kuhlukunyezwa nezingane. Uzochazela kabanzi ke umfoka Mbatha ukuthi ngabe lolu hlobo lwe-app abalusungulile luzosebenza kanjani ukulekelela ekuthweni ukulwisana nalesi sihlava. I-app yethu kahle njengoba igama lisho ukuthi i-app i-iRus app isebenza emafonini lawa ekuthiwa ama-smartphones. So mangabe ifoni yakho ikwazi ukuba no Google Play Store noma kube Apple App Store, then uyakwazi ukuthi uyithole i-app yethu lapho mawuya nje kulawa ama-app store mabili ufike ufake u-iRus app izobe seyiyavela. Ukubheka la ukuyisungula kwenu mhlawumbe ngabe inhloso yayo bekuyini? Kahle ukusungulwa kwe-iRus isungulelwe ukugcina abantu bephephile. O noma ke ukuthi makwenzekile kokwakhona isigameko esikwehlakalelayo wangakwazi ukuphepha kodwa ukwazi ukuqoqa ubufakazi baloko okwehlele ukuze ke uthi mangabe decide ukuthi ufuna ukuvula icala then kube khona into ephathekayo uzofika usho ukuthi nako kwenzeka kumina kwenzeka ngesikhathi esikuthi kwenziwa usibanibani makuthi umuntu omaziyo or makuthi awumazi kodwa ke kubukhona ubufakazi obuzoveza noma ubuso bakhe ukuthi umuntu owangenzakalisa nabo ubuso bakhe then bese kuba ke abomthetho kamaphoyisa ke azobe sethatha sesuka lapho ke seqhubeka nodaba yaphambili. U-iRus sinethemba elikhulu kakhulu ngayo ukuthi uzosiza ezimweni lezi bengiqeda ukukhuluma ngazo. Mangakuthatha nje ngikubeke esithombeni ukuthi u-iRus ubukeka kanjani. Once usuyi-downloadile i-app, right, emva kaloko seyilindele ukuthi seyingasebenza. La khona la sithi khona i-home screen, right, inama button amane abukeka njengerobot nelinye lesine eliblue okwesibhakabhaka, right. So ino green, ino red, ino green, ino yellow, ino red, ino blue. Ulokhuzane ugreen owokuthi uphephile, uchaza ukuthi uphephile.
and then mangabe usesimweni la usuzithola usesimweni la hayi ukuthi mhlawumbe usengozini kodwa khona into eshiwoyo mhlawumbe uyahlukunyezwa ngamazwi noma umuntu uyakusongela okwakho nje ukunyakazisa ifone noma ucindezele ibutton leli yellow emva kaloko ifone bese iyaqala ya record okukhulunywayo iyakurecorda bese ikuthumela kwi secured cloud yethu for storage sekuyibona ubufakazi bakho ke lobo. Ake sithi ishelele izitolo siyabuya futhi nezinye zeindaba zethu. Mina besela sibonge siphinde sinamukele kwindaba zethu ze1KZNTV. Nazo ke izona esithi ezihamba phambili namuhla. Usekela mongameli Uhlangane Namakhosi kanti ukukhuthaza ukubambisana kwamaphoyisa nomphakathi. Basalinde yolibofuzo ukuze bangcwabe. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 18 rand maliqhathaniswa nedola laseMelika bengu 20 rand 13 cent uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani libe ngo 17 rand 64 cents kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ime $1,710.85 ounce kuthi intengo yalo ngahluziwe bengu $94.42 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi osebe neminyaka eminingi eqeqesha kuleli Lukimayela ngasakhuza ibuya kuleli njengoba kubika ukuthi kunamaqembu aku-DStv Premiership amfunayo. Kumanje lo mqeqeshi uqeqesha ke Libya emva kokuhlala ke ekhaya kwela kubo eBelgium ukulandela kokuphelelwa ngumsebenzi eGibhithe. Amaqembu okunemibiko ukuthi angase ke awaqeqeshe kuleli kubalwa ke Iswalo Zinyoni ezibomvu ngenkane kanye noSuthu amabhesha nkone kaNkotheni amaZulu FC njengoba umabili ke lamaqembu engenabo abaqeqeshi. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Linabovava lenkunzi yakethu kwakhetho umthandaka igwebe ichoma ngazo zombili. Ziyaguqa bese iphaka namuhla hlangabezana kanjani ngokuzayo.